Hello everyone. Welcome to Bambatha Kamanxiza TV. I'm here to update you of what was happening on Homecoming namhlanje mhla ka-6 October 2025. Okay, sikhumbule uZethu noSifiso balala ndawonye eklinikhi lapho kusebenzela khona uZethu. Lapho uZethu uvuke ngathi uyazisola ngento ayenzile, utshela uSifiso ukuthi abahambe bagoduke. Wamubamba uSifiso wathi abahlale kancane, wathi nje uZethu angeke nje akwazi ukwenza lokho ngoba imindeni yabo ikhathazekile ngabo ukuthi kwenzakalani. Wathi ethi uSifiso kusho ukuthi lento eqeda kwenzeka akayizwanga and ayimjabulisi, wathi nje uZethu noma kunjalo kodwa kuzomele sihambe. uSifiso ungena kwakhe ekuseni ufica unkosikazi wakhe usabheke ngawo omabili, angithi uhlushwa ingane. Uthe engena nje uSifiso wabuza unkosikazi wakhe ukuthi uphumaphi, wachaza nje ukuthi ubebanjezelwe umsebenzi wagcina engakwazanga ukubuya endlini. Wathi ethi unkosikazi wakhe amphakele yini, wathi nje udlile lana aphuma khona, wabe esecela ukuyongena eshaweni. uMashabalala ukhuluma noNofundo ngendlela athi umphoxe ngayo, axolise wakithi uNofundo, wamtshela uma wakhe ukuthi usamncane uNofundo ethi kumele enzise wengane hhayi kumuntu oshadile. Waze washo nokuthi kumele ahambe ayohlolwa. Wala waphetha uNofundo ukuyohlolwa, waze wathi uma wakhe ufuna ngikuthembe kanjani Nofundo ngoba wathi awusabonani nalo mfana wakubheka kodwa niyagqibana ngasese. Washo nokusho ukuthi uzomele ayohlolwa. Wathi nje uNofundo khohlwa phela umzimba wami lona ukuthi wena uyakholwa noma awukholwa ukuthi ngiyintombi wakho lokho. Wavele wakudina uMashabalala waze wathatha ibhande washaya uNofundo kuyilapho kuze waqhamuka khona umnyeni wakhe uMashabalala wathetha ebuza ukuthi ishayelani ingane ngebhande pho. Wathi ethi uMashabalala uNofundo akasahloniphi, wangaba nandaba nalokho umnyeni wakhe. uNgaraji usebuyisele emsebenzini bakithi and ujabule kakhulu, wazotshela uShwaba ukuthi uyabonga kakhulu ngoba lokhu bengakulindele ukuthi kungenzeka and futhi akakudeserve. Waze washo uBrashwaba ukuthi aphinde nje uzobona ngoba yena ubanyanya kabi abantu abamtshotshelayo. Wabonga bakithi uNgaraji ngaleli thuba. uNofundo usepolice station uzovelela uma wakhe icala lokuthi umhlukumezile, lavele lahlanya iphoyisa lisho khona ukuthi vele izingane zanamhlanje azisafuni ukuthola i-punishment ngokuphelele, sezivele zibopha abazali bazo. Laze lathi iphoyisa nathi sakhula sishaya kodwa sikazi sibopha abazali. Wavele washo ngqo uNofundo esho khona ukuthi ifika amvulela icala uzohamba ayobhala ku-social media ngendlela ebenza ngayo e-police station ngoba phela yena uyawazi amalungelo akhe and uyawafunda esikoleni. Lavele iphoyisa lamvulela icala ngoba selizwa lokho. uSifiso uzobona uZethu lapho asebenzela khona ngoba efuna ukukhuluma naye ngendaba yokuthatha unkosikazi wesibili okunguyena phela uZethu. Wafika wabingelela uZethu, uyambona nje ukuthi akekho mnandi. Ubese emtshela uSifiso ukuthi ucela ukukhuluma naye kancane, angeke amoshe isikhathi sakhe. Wathi nje uZethu ufuna ukufika ekhaya kubo lingakashoni ilanga. Wabesesho uSifiso ukuthi ucabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi bayenze lento ebesobala. Waze washo nokuthi uZethu ukuthi uyathemba ukuthi uyazi ukuthi yini inhloso yakhe and sekulungele ukufika ekhaya kubo. Waze washo ukuthi usekulindele ukuya ekhaya kubo ehlonipha abazali bakhe emenze nonkosikazi wesibili. Uyacabanga ukuthi sekuyisikhathi. Waze washo uZethu ukuthi uyathemba ukuthi uyazi ukuthi yini inhloso yakhe and sekulungele nokufika ekhaya kubo. Wabe esebuza uZethu ukuthi ufuna ukungenza unkosikazi wakho wesibili. Washo uSifiso ukuthi uyawazi ekujuleni inhliziyo yakho ukuthi kusho ukuthini ukuthi sibe ndawonye. Waze washo ukuthi unemimoya yabo kade yazwana before imizimba yabo ihlangana. Wathi nje uZethu yena uyazisola ngalento ayenzile izolo futhi akafuni ukuphinde yenzeke. uNgaraji noma wakhe nobaba wakhe bakhathazekile ngoNofundo ukuthi akasabuyi endlini sesiside isikhathi and akahambanga kahle ekuseni kade eshaya uma wakhe. Baze bakhetha ukuthi bavele basukume bayombheka bethi bahamba bonke kwathiwa kumele kusale oyedwa ukuze uNofundo if efika kufonele laba abahambele bayombheka. Uma bethi nje bayaphuma aqhamuke uNofundo ebhocobele, bajabule ukuthi usebuyile bakithi kanti abazi ukuthi uza nesigaxa sento. Kuthe kusenjalo kwangena amaphoyisa esho khona ukuthi azobopha uMashabalala ngokushaya nokuhlukumeza ingane yakhe. Wavele wathuka wonke umuntu endlini ukuthi uyenza kanjani into enjengalalena uNofundo. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukufaka i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.